Ebuncaneni bami ngafisa ngaqeda, nolwazi lwami lwaphela njengephupho. Ngabona abangaphambi kwami beneme, ngazila ukudla, ngazila injabulo, ngaqoma ukwendela emfundweni ngoba ngibona ubuhle bemfundo. Halala madoda, halala maqhawe, nasi isihlangu samaqhawe, amaqhawe anqoba ngaso, anqoba izimpi ezinkulu, izimpi ezakha umuntu, izimpi ezakha indoda. Indoda yaziwa ngezihlangu zayo, zawa izinduku zabafu, zawa izinduku zabafokazana, wavutha umlilo, umlilo kaZokhele oshisa amashushu. Unoqhakaza oqhakaze wagqama oqhakaze waqhakamba wagqigqizela waye wadlendlethekela nakuleli lezimpungushe bekungelezimpungushe lelizwe besidukuza emswanini singazi lapho siya khona mina njengembongi yokubongela ngithi abakhona nabangekho imvelo nokuvela kwayo umhlaba nokudalwa kwawo Ngithi qhakazani ndlu emnyama, qhakazani ndlu kaMdlokombani, nigqame niqhakaze kodwa ningalokothi nifuze imbali kaQadolo yona eqhakaza iphinde ihlabe. Ngikhuluma ngemfundo mina. Imfundo isikhiye sempilo, ngaphandle kwayo awulutho. Ukungqongqoza nje emnyango kufuneka imfundo, ukuvula nje umnyango kufuneka imfundo, ukungena kuliphi ihhovisi kufuneka imfundo. Ngaphandle kwemfundo ungenze lutho hlala ndlebe zimagqinsi ungafundi uzobonta ufuze bani. Iqoshwe uMabhijange kaJangu usikhumba semfene esingagugi ngoba nakhu impethu ususwa uboya obusabekayo usabelo imbongi yabantu.